Awusitshela ubani ngempela mfowethu mina ubona umthetho enkosini umthetho. Yebo. Hayi ngidume ngoqobo. Ugogo lwami. Angilibazi. Shaya ukuphakathi. Angibazi ingqoko. Ngidila nokuphakathi. Phakathi bekuyinto engangembuzi ogqokweni. Ngisho ungafakazi. Noma yini. Okuphathelene nenyama. Kunamanga. Wena waziwa ngenyama nje. Bazokucela. Okuphakathi ogqokweni. Angidlele plate. Ngithathe mafuthu kabe mkazi. Akho ninjani ndoda. Uma kwaze kwabonakala kanjani awuhlabile ekhaya udle emzini yabantu awufiki ekhaya. Kodwa ke nonongalo uma ngimemile phela ngoba sisondelene ngapha eMatuba useMatuba ungangibiza ujayi. Kodwa kube fit. Kube fit ukuthi uzodla. Kodwa ahlele platini. Ube fit. Uhlela ukuhlaba inkomo eyodwa usiede ukusithodlana ukusathambile ubeke eceleni noma ijongosi. Manje ufuyile ekhaya. Sikhona inkomo ekababa. Angisho lokhu ukuthi nifuyile umuntu ethathe ubone mase uye emsamize ngicala umuntu ephethe ulamthuthu. Abantu abadala nansi inkomo yakho. Ulamthuthu. Bese uyilapho uyofuna imali ngaphandle. Ayikho into njalo. Alikho imiliyoni ongalanda ngolamthuthu. Mfowethu ufuna ama-million uphethe ulamthuthu nenkukhu okuyisikosho okuyisichogwana. Abantu abadala. Impangele. Nansi inkomo yenu. Inkomo. Nongalo. Uthi okay. Elokuthi uyilungiselele momumela. Yeah. Kakhulu kunenkukhu. Wethu kakhulu ngeplate. Mana uyatohoza. Elisithebe. Hayi lutho angitohozi kodwa nje ngiyedlela mase isinto nje. Cha phela ngiyawulungise uvule kakhulu la. Ungavula la ifrithi unganayo uvulela imali. Uvule ifrithi wasebenza. Amakhosikazi akhona. Ngabe khona lutho. Ngisazokutraina lapho. Kodwa ke isikole ngisazokutraina ushabalala. Khona sizovela maduzane ukuthi ngenxa yethizo usafihliwe. Okuhle kakhulu. Nathi ke siyinguni off road. Sisuka le engicetshwayo nje sikhona sizokushiya ukuthi umsebenzi omusha uqhubeke. Mhlambe ngengakakusho lokho khona nje okunye okuhle sekuqhamuke khona la. Kubafowethu esinabo. Unomfowethu onenkampani kagesi esemthethweni. Uthi indlu kamama uzoyishubha amshiye isitifiketi. Isitifiketi esishoyo ukuthi ishubho inkampani yakhe. Siyinguni ke off road kukhona esizeni singaba senenkulu ovulibhakede lapho. Osivula ibhakede. Yebo nongalo. Lokho angikuchithi ngoba ade kuqoqwa sibamba lemgwaqweni yikho ungangaqinanga nje. Ade sibamba nazo inkabi ibhakede. Umdlalo omuhle uqhubeke eSouth Ngiyabingelela abafowethu ngibingelele nomama Mahlaba. Imali esizoyinikela njengenguni off road. Yes. Akuphakamise la. Nguni off road. Udanike emgwaqweni aninankinga nama-potholes. Right. Yeah. 25,000. Siyabonga. Ngicela nje ifuna ukuyingenela ebhakede. Bengicela insizwa zenguni off road zizothatha ziyifakele zona ebhakede. Yebo senjalo. Thank you for that. Amazangishina lutho. Nakho phezu kwakho nali Iconsi.
How na delani izumbulu nazo ezinye izumbulu i-off-road simeceleni ke manje nazo ke izumbulu South Africa sakha ubuntu nje kuphela yazi into esingayo ubuntu ukuthandana ukuzwelana South Africa ibe isigodi ubuhlungu okuvele Limpopo asikuzwe sikusebenzise silekelele nakusabalwa izumbulu ukhesha loya uyi-accountant kodwa ekhandwe manje is a immediate accountant instant is instant accountant ugaphuma izumbulu ukuthi uzohamba nayo imali bengasale bekenye umama ningakenye umama ngihamba nayo ihamba hayibo ningakenye umama le ihamba nami Ibhakede bona nazizumbulu 25 izumbulu Africa izumbulu nazumbulu kusho ukuthi lezi sekwakhe ku-50 nje manje sekusele u-50 wangapha kusho ukuthi sesikhanda u-100 cha sibaleni phela kusho ukuthi usotaba ukuthi u-50 kwafuma u-25 kwafuma u-25 seku-100 mina ngigcina kwi-account bekuno-150 futhi sino-250 yini ezomisa indlu ngoba South Africa ke kusasa ngo-9 kusasa ngo-9 ngizobe ngila ngize no-correctional services ibona basinikeza amandla okwakha thina sothatha lokhu siye la e-cash bill sikufake lapha e-cash bill ngoba sesivule i-account kwenzela ukuthi uma kunento eshodayo begijime beye lapha bethathe sivule i-account senze iphuli siyifake phakathi then thina we done sesigijima no-correctional sekuthi ishoda ngapha okay okunye okwenzakalayo ke South Africa simthatha la sambhukhela lapha Sibongilanga sakhokha 1800 for kwakuyinsuku ezintathu the next day masibuya Isibongilanga yayubuyisa lo 1.8 bathi no lo mama kahlale nabo kuze kuphele indlu uma sisuka la siye eThekwini siseshowe ngena ucingo mangena ucingo lwenye inkosazana yaseshowe isebenza kwa Transnet athi icela ukuthi umama azohlala naye eThekwini yakhala ke hayi ukuthi lokuthi nje ngiyacela nje yakhala sathi hayi imbhukhele lapha yakhala yathi awube ngithi uzohlala nami ngenispoile ngiyacela sabuya ke sasesithi ke sizobuya ke siyokhuluma neSibongilanga ngoba vele kushuthi kumama wesizwe simthathe sasa lo mama lo sotobe sizohamba naye umama siyombeka eThekwini eThekwini masifika unkosazana usecele ukuthi angambuza umama uthe unkosazana ngicela ukubuza ukuthi umama akana nkinga nesidlo ngoba intombazana isonto eluthele ucela umfundisi wakhe ukuthi ingathi singaqala sesontweni bathandaze bamenzele isidlo bese beyohlala naye so isicelo sakhe abangicele this morning ukuthi ngibachaze ukuthi masifika nje kusasa abesifika ngo4 siye naye straight esontweni masifika esontweni sibe nenkonzo nje ye-hour adla isidlo bese yamthatha ke inkosazana ngizoyivala ke lenenye ke futhi ke ethinta nina khona omunye omcelile
nayo namandla ngizoyivala leyo ngeke ngisho la ngoba uproject wami so ngabe sengiyayiphahlaza mina khona omunye omcelile wathi hawu ufone yena beku 9:30 ebusuku uthe mayifika nje wathi ngeke unamandla ke omunye nje unamandla wathi ngeke na uzocela ukuthi umama ahlale kulungile base nimbeke eThekwini nizombeka eThekwini nakumina nimlethe kodwa sikhuluma ke sesengixoxela ngoba sengiyiphahlaza mina ngiyaphahlaza so izinja ikagogo sizoyenza iplan nezinja ikagogo ukuthi izosala kanjani kodwa vele ngizomthatha kusasa uma masihamba naye ngizama ukuthi ileso simo ke esinaso South Africa ngicabanga ukuthi bafowethu mina ngiyabonga kakhulu into esishoyo South Africa siyenza isigodi uma amafoni asiwasebenzise ukuzama ukulungisa isimo asingagxeki umuntu manje asithi nje kunesimo la nefindo khona sihambe sifike siqaqele lo findo siqhubeke mhlambe sotobe usungayivala siyabonga wena khuza asiyivaleni ngalendlela mphakathi wakithi bafowethu Nguni off road yabona insizwa zangempela lezi ngiyabona ukuthi singaye empini sibuye nazo sishiye empini mfowethu Ndombe siyabonga kakhulu abantu abafana nawe uyabona ukuthi abantu abangene ukuthi kuzosetshenzwa ngiyafisa ukuthi uthina sonke umuntu ofana noMsweli wena khuza Wena khuza miyeke nakunalutho ulethe inhlanhla yikho lokhu insizwe efana noMsweli sizwe sakithi abantu labo kufanele siba protect sibagcine ngaso sonke isikhathi abantu abafana noMsweli bayathagethwa kwesinye isikhathi abanye abantu abafuna ngicilela amagama bophansi ube nezitha nje ezivuka ezikhaleni kufanele uMsweli kube umuntu esithi siyamprotecta uyitreasure yethu umuntu okufanele ngaso sonke isikhathi senze sure ukuthi uvikelekile eyintweni eyingahle zingene noma zifuna ukumphazamisa emsebenzini onje qinisile ukuthi amafoni nemisebenzi esiyenzayo asikusebenzeleni ukwakha isizwe uma isizwe sakithi eSouth Africa singakhandwa yithina akekho usikhanda siphume esikhathini la obekunzima kakhulu kuthina sonke thina abantu abamnyama kuyangijabulisa mina ukuthi ithina esila and ithina esizenzela into yethu ithina esenza umsebenzi wokukhanda isizwe okubaleke kakhulu ukuthi uma thina esisemandleni njengobesho ngoba kufanele sikufihle uma nathi esisemandleni sisondele ezintweni ezifana nalezi kuzokwenza ukuthi ziqhubeke ziye phambili kodwa singafiki ngokuzozona sifuna ukuzenza ngathi sekuyezethu singafiki sizoyifaka futhi kakhulu ipolitiki akube ukuthi siyasebenza sikhanda isizwe sikhanda inqubekela phambili umuntu omnyama athuthuke phambili ngoba uma singazithuthukisi thina akekho yosithuthukisa uhulumeni uyawenza umsebenzi kodwa nathi asenzeni owethu umsebenzi nathi le mali esiyitholayo Ndombe kufanele siyibuyise la laba abafana bakithi imali yabo bayithatha bayibuyisa la nathi sawuyithatha siyibuyisela kuqhutshekwe kuye phambili baphila oma bethu baphila ingane zethu baphila odadewethu baphila abafowethu ngeke kugcine ngezindlu kuphela Msweli kufanele ngikusho manje ngoba kusho ukuthi kuzawufanele lento ikhule uma bekwazi ukuya ibhedlela behambela iguli kufanele kwenzeke nokunye okuzokwenza impilo ishintshe sibe broad sikwazi ukungenelela emphakathini wakithi la kwaZulu Natal ngelinye ilanga ngiyanixoxela nje niyozo senibizwe eMpumalanga nozo senibizwe eGoli kodwa ngoba South Africa uyawuthi isigodi South Africa awuthi kwaZulu Natal bazawusithola yonke indawo sawuyibamba sonke ikhule usilida wena njengengwenya yakithi siyabonga kakhulu thanks so much thank you